Cela usikhulele Nkosi yezulu nomhlaba ubone nonwele olude. Siyakufisa nyazizulu ukuthi ube khona Nkosi yami nazithanda ubusuku lomini. Ubaba wami wathi mephakamisa ukhamba edle umqombothi. Edle umqombothi wasekhuluma umuntu ngaphakathi emqombothini esemfunga Shembe efuna ngempela. Wathi wemnomzana hamba uye laphana kulela thende. Ufukhethe inkosi lapha. Wabeka ukhamba phansi baba mina ngikhuluma ngendaba enzima kabi. Khuluma ngensizwa ayinenkani kakhulu. Futhi yabona isizwe samaZulu engasifuna ukusibona. Wathi angizi kuya kule nkonzo leyana ngoba inamaZulu. Hayi bafowethu nabeSuthu namashangana namaXhosa kusekhaya la. Noma besinyakazisa singasukini kunyazi. Noma besishaya besizingela kodwa singasukini kunyazi olwethu nyazi. Olwethu nyazi. Amen. Wasesuku baba. Oyizini indaba esekhambeni lomqombothi. Waround uMuzi. Ngaleso sikhathi kusho inkonzo lapha nakavuka nathi ngasekhaya le emakhaya emaplazini le moya le ngoBoHarrismith. Phethe inkonzo lapha kavuka nathi bekhona labo umfundisi uMphanazi lapha. Bephethe inkonzo beshumayela izwi kaShembe. Wabuyela lapha emabhotsheni athi phakamisa ukhamba. Yasho le ndoda yathi hayi nomzana hamba uyokhetha inkosi lapha. Mana usethi ubaba omzalayo osizalayo nabafowethu. Wangena lapha yena singakafiki lesikhathi ukuthi amkhethe inkosi. Wafuka phakathi isandla wathi ngiyayikhetha inkosi yaseBuhleni bamaNazaretha akabo uNkulunkulu. Lensizwa le yathi ngiyayiqetela lenkulumo bese ngiqhubekela phambili. Yathi lensizwa le yathi kodwa ngiyanthanda ngiyabona ukuthi abantu baba besihlupheka ngesilezulu la ekhaya. Kakhulu. Nomgidi besingakwazi ukuwenza. Bekuthi makukhala igubhu lana bakhamba komakhelwane bekhamba namaphoyisa. Bezosivimba Shembe ukuthi singawenzi umsebenzi wakho ngoba bekubona ukukhala. Befuna kube mnyama njengoba kanje kumnyama singakafiki la. Namhlanje sebeyasithanda sebeyazi ukuthi singabantu bebangasifuni. Bese izondela nje u58. Angabibikho 581 582. Singakabibikho lezi empilo ezingapha o 587. Ezithekwe unyazi lwezulu ngamaNazaretha akhe. Wathi lo yasithi le ndodana sileZulu. Yathi kodwa angifisa ukuthi ngibone ukuthi lo uNkulunkulu wenu njengoba nithi uNkulunkulu uNkulunkulu ngempela na. Angazi mana sithi ukuthi wabhesha ngoShembe. Beshe nje. uNkulunkulu. Wathi Ndlovu. Ufuna ukubona? Ufuna umfundisi Ndlovu. Wathi ufuna ukubona? Wathi kade libalele kakhulu eGoli. Wathi uma uNkulunkulu lo ozayo ngobona ukuthi line izulu. Njobe sengithi bese nami ngizobe sengisho ukuthi uNkulunkulu. Usho umlungu. Asesukuma lensizwa kaNdlovu. Yasitha sami shumaye. La seliyafika maNazaretha uthi ngolomakhosazana la qhamuka lapha ngasebhara ngabo uNkulunkulu. Badumisa wethu ngo1997 uMnazaretha unyazi lwezulu nothingo lamakhosazana nenyanga lezulu nelanga lamalanga nomqalo wendlela bengena kulomuzi. Ungaze kube khona babunzima kakhulu ungakheki la ekhaya iba khona imizi noma bakhona indawo la kufanele ungakheki. Awunyazi lezulu siyakubonga Shembe ukuthi usakhele lo muzi. Usakhele le stage Shembe ingcwele kanzima. Uthi mayiqhamuka inkosi yamaNazaretha. MaNazaretha angazi ukuthi beqhamuka phezulu kodwa beqhamuka kuyona inyanga ezulu akabo uNkulunkulu. Wasevuma umkhulu umlungu wathi ngiyamvuma uShembe uNkulunkulu wangempela. Wasethi mina ngizonikela ngakho konke. Ngilewe ngiyabahlebela nje abafowethu abanye. Lo ngiyabahlebela ngoba ithengeki la ndawo. Seyithenge indawo sizungeza le ndawo le.
ayithenge kwathina masithi siyam-approacha akavumi ukuthi siyithethe. Lo mfana wakhe we-DA uyi-politician umfana wakhe wami umkhulu yacabanga ukuthi ngenzeka ukuthi khona kusho umkhulu noma khona kwenza emaphepheni. Omathi wamconfronta laphona uvela sukume angafuni ukuyizwa nje indaba ukuthi asithengisele. Asazi ukuthi umkhulu wenza kodwa sikubeka uNkulunkulu wethu lokho. Siyazungaza Shembe le ndawo. Siyazungaza uNkulunkulu wesizwe simnyama. Sikale sathi 580 yazilezulu sakhuphuka nayo saya lapha ngase-office elisha sathi e-office elidala sathi 581 sakhuphuka Nkosi Yesu nomhlaba saze ngapha ngase-office sathi 582 siyehla uNkulunkulu nalezi siyoyitshala mahhala ngoba umkhulu wavuma uShembe wathi uShembe uNkulunkulu. Leselizwi we Baba semhlabeni sihlushwa sase sibonakala ukuthi nathi singamadoda sizinsizwa sase sifuna ukulwa nabo labo makhelwana wathi uyafika Nkosi Yesu nomhlaba ngicela akeni ngifundeleni bafowethu inkonzo yafunda uthingo la unyasi lezulu lisase esiqwini sothingo lamakhoseza eyasenza ukuthi sehle ba thina baseGoli ngoba sihlushwa omakhelwane behlala manje sigadile kwamaphoyisa ngasangene sizoboshwa. Ngicela ningifundele esihlabeleleni samaNazaretha ku-133 bese ningifundela futhi incwadi eyafunda inkosi yamaNazaretha ngalezo ikhathi kunzima kakhulu kaMateyu 7 verse 12 bese nifunda futhi incwadi eyafunda futhi uNkulunkulu ngaleso sikhathi abaseRoma 12 verse 17 to 21. Yala kodwa siqale ngale eumthandazo 133 sifundile masinyana 133 ba umthandazo 133 sihlabelele 133 yafunda inkosi uthingo lamakhosazana yatholakala ntate wa rona wamahodimo libitso la hao libokwe umso hao utle thato ya hao yetsuwe lefatsheng jwale ka lehodimong. Amen. Qhubeka. O re fe kajeno bohobe ba rona bo lekaneng o re tshwarele melato ya rona ka ha rona re ba tshwarela Nazaretha o sithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelele. Uthi uNkulunkulu ayibambe lapho mdala baba uthi uNkulunkulu esiphethele inkonzo wathi ngiyabona banihlukumeza kodwa bathethelelene asithethelelane nathi Nazaretha ave tshwarelane melato ya rona hore nyatso lezulu le tshwarelela bona. Qhubeka baba.
Usikawari tamuliko. Uri puluse matateng. Ubani muse kwa hao. Lemata lehanya. Kausa feeling. Amen. Amunyaka funde futhi. Kumatthew 7 verse 12. Ohleli ratang hore batho. Bawetse ho lona. Le lona etsang jwalo. Ke molao lwa baprofeti ke a lebo. Ke a bo. Sisindisiwe thina. Thina mana. Zulu sathi sihlezi lana sizama ngakho konke ukuthi sikwakhele Nkosi zange kwenzeke kwaphela u15 years from 1997 lifika uthungu lamakhosazana ungakheki angifuna ukungena kakhulu ukuthi isizathu bokuyini kodwa akuzange kwakheke baba kodwa kuthi makufika wena ngesilezulu ngiyakhumbula bokuyisonto ngo1997 2012 sasilaphana Manazareta kuphethwe iplan yasezulwini ukuthi kwakheke le stage yoba seyikhona itezi emagumeni amanamhlaba yazi lezi stage siqale la eGoli ave sisihle le stage esila eGoli cela usipha amandla ngesilezulu ukuthi sowuvule lo msebenzi wakho kahle ngoba siyakali sithola ithuba lokuvula kusakhona kube fundisi bakwazi lokho naba phambi kwami kune question mark kufanele uvuleke lo muzi la kofika isikhathi ngesilezulu asiphe kwaphela u15 years kungenzeki cela ungaphela u15 years kufanele uvule lo muzi ngiyacela wathi kunzima manazo kumenzeki sase sithola iplan sithola ngandlela thi yalika ayinto engaliki yabona nje mase kungakwena nje izinto ziyenzeka yalika iplan sayithola ithe masitho sayithola insizwa sikhona insizwa la ekhaya uNkulunkulu abakhumbula oShadraki noMeshaki noAbednego abafana bangawusabi abangasabi uManazarete ukubulawa nokufa bamfela uShembe njoba uShadraki noMeshaki noAbednego bafela uNkulunkulu bangena esithandweni somlilo nalezi insizwa zintathu ngeke ngizikhohle ngizisho ngoba ngikhuluma ngomlando wala ekhaya amen ngoba ngiyayazi le ndawo uNkulunkulu isazowakhiwa le ndawo Nkosi sazobonakala izinto ezinhle ezingaphezulu kodwa ngifuna ukusho ngoba bazotshontsha abantu baseNatala bayenze lento esifisa ukuyenza la eGoli ngoba zonke izinto eqala eGoli nyasilizwe ngeke banikeze iplan befundisi ikhona iplan sifihlile yokukhulisa lo muzi awubakhiwe kusazokhiwa lawufika lana nifike nipress nje la uvule konke indawo wathi Manazarete kuyisonto usihlalo ehleze ngapha esihlahleni lasi isihlahla zingaphi insizwa ozuma umshumalwana ekhaya ngase ngisho amakhaya ulungile kodwa yezwe uNkulunkulu abakhumbule ngilena awunzima bafethi yasi kwakunzima kakhulu ngase ngiyasondela kubona ngithi phela kufanele kube khona iprotocol kubizwa abefundisi ukwazi ukubonakala base bethi 15 years phelile kungakhekhi siyafuna ukwakha manje saka ngimani sithu akishima ngalandisa bathi buye sidala nakuphela inhloso sithi manje nithi ngikhuluma iqiniso nje amen wayenisaba wayefanele ngisaba khona ukuthi ngoba phela isabathi namhlanje
futhi ngaphambi kwaNkulunkulu wami wangiphilisa yazi lo Zulu wangiphilisa baba angiphethe iCovid yaphatha lo mfundisi lo angazi noma mhlambe uyena wangifakela ngomba kwamfundisi eza kumina yazi lo Zulu wafona umfowethu lo kade uhlabelela wafonela ezulwini mana asiyekeni indaba zenyanga asikisima ukuthi zikhona inyanga kodwa ke inyanga enkulu nyasizwe mina ngcine kuya kudokotela ngoJanuwari ngesikhathi ngigula ngiphethe uCovid angimi mina kudokotela ngoba kunodokotela wethu onyasizwe amen Shembe lo udokotela una zonke izinto manazileta ningadawuthi kalisuthi yathi singiphethe iCovid ekade ifuna ukubulala umfundisi yafika kimi ofona umfowethu wafona uNkulunkulu wathi uNkulunkulu ekhuluma noMasango wathi Masango hamba ubatshela ukuthi uzophila uMvangeli ngiyaphinda ngesilezulu lami bose bengibona ukuthi ngihamba emhlabeni wafika Nkosi yamandla uNkulunkulu ngempela Shembe ingcwele wafika ngilele kodwa ngingalele wangifaka amaphapha amasha thank you akabonga uNkulunkulu ngabona esilezulu sengizobe bekhuluma bathi kufanele afe njengoba nobani esho abantu abakhona la endlini abangekho emhlabeni namhlanje abekade bekhona la endlini wangivikela Nkosi yamakhosi walifaka uphaphu ngabona ukuthi walifaka njengoba wena ukwazi ukuthi ufake uphaphu ungazikanga